alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Abasendlunkulu baphawule ngeza kamumva uvelilo solwa kwelomnukubeza intombazanyana kanti yehla intengo kaphethiloli. Izindaba ze1 KZN TV usifundelo siyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Phansi amaphaphu kubantu bakuleli ngezindaba ezingezinhle ezithinta indlunkulu kaZulu eziye zasabalala ezinkundleni ezahlukahlukene zokuxhumana, lokhu keqinisekiswe ngabantwana basendlunkulu kaZulu namuhla kwabezindaba. Emva kokuba sematheni kwesilo uMisizulu kaZwelithini kuzwakala izwi laso eliqoshiwe ezinkundleni zokuxhumana, indlunkulu isingatha umhlangano esigodlweni kaKhangela Mankengane ukuzodingida ezithinta umndeni kanjalo nokuqhakambisa ubumbano ngaphakathi emndenini. Ondlunkulu besilo esesabuza abantwana kanjalo namazinyane esilo bebeyingxenye lomhlangano odonse isikhathi eside. Siqhamuka esikhathini esihluku esedlulile lapho kwahamba khona isilo kusebhlungu esizweni sonke. How much more la kwaKhangela lapho kwahamba khona indlovukazi umntana enkosi kwaphinde kwahamba nesilo. Kwase kuba nezinto eziningi ezenza ukuthi kungabi bikho ukuthi omunye nomunye ahile. So aqala ukwenzeka lokho ukuthi nje namhlanje esithe seza sifoja iunity, kodwa futhi kwafika ke izinto eziningi ngoba ngiyafuna ukusho ukuthi yonke into eyenzekayo mhlawumbe ongenzeka ukuthi nilethile bantu beindaba imindeni yonke ineindaba zayo ezixoxayo. Ngakho ke mhlawumbe umuntu akasho nje siyasidinga ispace ukuthi njengoba siqhamuke ebuhlungwini obungaka sisadinga ukuthi sihile, sisadinga ukuthi sibambane kakhulukazi izingane zenkosi ezilapha ngaphakathi. Siyadinga ispace sokuthi sinikezwe bangagcina abantu bexoxa indaba zalapha ekhaya beyixoxa ngendlela yabo, ngoba sinendlela yethu as a family ukuthi sithi come together. Ake nisizwele nje ningakhulumi ngendlunkulu all over izinto ezinegative. Umntwana uThunani Zulu ebuzwa bezindaba ngezwi eliqoshilwe lesilo elisabalele ezinkundleni zokuxhumana nokuthi ngabe baxoxeli ngakho kulomhlangano, ucele ukuba bezindaba babanike ithuba bahlangane njengomndeni ukudingida lezo ndaba. Noma kunye ke kuzwa ngawe ungifuza lokho, kodwa mase ngithe silapha to come and discuss and forge unity after izinto eziningi ezenzeka kudala. We are together lapha sizokwenza lokho. I can't count bits and pieces uthi khona wathi sawubona omunye wathi yebo. It's uncalled for. Mase umndeni sihlangana ayikho into esingaxoxi ngayo, ngoba phela yonke into manihlangana ezumndeni niyakhuluma ngezinto, but akubona ukuthi siyokhuluma ngemedia ukuthi njengoba ngisho ngithi media akisiyeke sixoxe indaba zethu as a family. Mhlambe ke there will be time futhi niyobona nani ukuthi mhlambe you need to know any of the things. We are still cooking in the pot. We are not ready to dish the food. Umntwana uQedi Zulu naye ushayela isipikiri sokugcina ngokuthunazwa kwesithunzi sendlunkulu ngokukhulunywa kwezindaba ezinkundleni zokuxhumana, kanti uphinde waveza ukuthi lo mhlangano abebewusingethe basitholile isibusiso esivela kuNdlunkulu uGwabini. Kulichilo elikhulu ukuthi isizwe sakwaZulu esihlonishwa kangaka singakwazi ukugodla izinto sasesigodlweni siphumile ngaphandle. Ususizile wawubuza lo mbuzo. Siyalicela ithuba ngoba vele nesizwe kusafanele sikhulume naso ngobunuku obenzakalayo la ekhaya noma obenzakalayo. Ngakho ke nguni siyaqoqa siyabuyisa isithunzi sendlunkulu ngoba nje banila ade nisenkingeni ukuthi ubani ngempela. Ingakho ke kube kukhona nomkaNkosi manje. Umntwana nje akashongo nanokuthi sisitholile nesibusiso koNdlunkulu uGwabini ngoba uhlaka oluphezulu.
Thina ke siyahlonipha ke la kwaZulu. Sicela nje ukuthi sigcine lapho nabantwana besilo amazinyane esilo ayaqoqana ukuthi sibuyisane sibe yimbumbe siqhubekela kwagcina khona omdala nosiphetheyo njengoba nikhuluma nje kuyinto esifisayo ukuthi sibonisane ngezinto ezikhulunywayo ezweni ukuthi zingagwenywa kanjani. Kwenzeka lo mhlangano nje naseThekwini bekunomhlangano obuhlanganisa amakhosi, izinduna nabadidiyeli kanye nezinye izinhlaka ukudingida ngalabo abathuka isilo ezinkundleni zokuxhumana. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abani Maphumulo kwakhangela amankengane kwaNongoma. Onomehlo ongomama abahlola izintombi zomhlanga kwesakamthetho empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal bathi bakhathazekile ngokwanda kwezigameko zokudlwengulwa kwamantombazane asemancane. Lokhu kulandela ukuvela kafishane enkantolo kaMantshi kwaMbonambi kowesilisa osolwa ngokudlwengula intombazanyana eneminyaka eli-15 eyintombi. Lesigameko senzeke ngoNhlolanja nyakenye lapho umsolo okunguVusumuzi Mthiyane oneminyaka engu-47 ubudala nowayengumakhelwane kaMgilwa wamkhokhobela waya-ke ukumdlwengula ekhaya lakhe maqeda wamsabisa ngokumbulala uma kwenzeka ekhuluma ngalolu daba. Izintombi nto kanye nonomehlo bagcwele ngaphandle kwenkantolo kaMantshi kwaMbonambi ukuzokweseka umndeni wakwaMthethwa nokuzophikisana kanye nokuthi ke lowo osolwa ecaleni lokudlwengula oyindodakazi yalomndeni ukube ngayitholi ibheyili. uVusumuzi Mthiyane oneminyaka engama-47 osolwa kuleli cala usolwa udlwengulwa kwentombazanyana eneminyaka eyi-15 eyintombi nto enhlabosini kwesakamthethwa ngenyanga kaNhlolanja kulonyaka. Onomehlo bathi bakhathazekile ngokwanda kwegameko zokudlwengulwa ke kwamantombazanyana asakhulayo. Siphatheke kabi ngendlela okwenzeka ngayo esizweni sethu. Akwakapheli ngisho unyaka wesibili kade sikhona la kudlwengula omunye umntwana. Manje kuyasithunaza ngempela thina baphathi beyintombi umsebenzi wethu esiwenzayo ngoba ingane siqala ina 10 years izofika lapha isithandayona ukuthi ithanda ukufika lapha. Umsolwa kubika ukuthi wangenela kwacathamela esisulu ngosisekhaya ngomnyama ngemuva kokuzwa ukuthi kugogo ekhaya akekho. Onomehlo banxusa uhulumeni kanye nendlunkulu kaZulu ukuba ingenelele kulezi gameko zokudlwengula esezandile kwesakamthethwa. Siyacela ngqongqoshe wena umuntu wesifazane kade sinawe kwaMthethwa wabona ubuhle beyintombi ubuhle bemvelo siyacela usilekelele na kube khona lapho ongaqhamuka khona usilekelele kulonyaka sibuye kwesibili besikhona ngonyaka ophelile behlwengula umhlwengulo ehlengulweni ingane ngebhadi siyambona uphindele uyasebenza ukuthi uhulumeni uthatha siphi isicathu asasi naye lo siyabona ukuthi ushuthi uzophuma ngebheyili ukuzokhala ukuthi cha siyacela ningabakhiphi ngebheyili. Umndeni uthi umsolwa ubulaleka ikusasa lengane yawo. Kubhlungu lento ayenze ingane ngoba lengane behamba umhlanga besalindele ikusasa layo kodwa namhlanje lendlela okwenzeke ngayo ngoba inhliziyo ethi zibhlungu njengoba ingane yethu besikhulela siyibona inekusasa eliqhakaza kusasa kodwa manje asaqhakazile izobe sihlekwa ngabanye abantu. Imeya kaMasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi bazothathela inyathelo ezinqala izigameko zokudlwengulwa kwabesifazane nezingane. Masipala seMfolozi siyakhuza kakhulu lesi simo esifana nalesi la abantu bedlwengula khona izingane. Futhi ke ngiyafisa ukucela emphakathini nakubazali ngoba udaba lwakhona mawuthi uyalibheka uyalibothi luzela ubambeka esikoleni. So ke ngiyafisa ukuthi akusiwona umsebenzi wamaphoyisa kuphela kodwa wethu sonke thina somphakathi. Ngakho ke siyafisa ukuthi makunezimo ezifana nalezi nanensolo ezifana nalezi sithathele phezulu ingathi ingane mayibika bese ngazuthi nje ayisukela umuntu omdala. Icala lisesele umhlazi 11 uMbasa enkantolo kaMantshi empangeni. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubiNkosenhle Mthembu kwaMbonambi. Abashayeli bezimoto baseningizimu Afrika bangalindela izindaba ezinhle njengoba intengo kaphethilelo kanye nodizili izokwehla phakathi kwamabili namuhla. Uphethiloli kulindeleke ukuthi wehle ngo64 kuya ku74 cents ilitha, udizili wona wehle ngo90 kuya ku93 cents ilitha. Lolu shintsho ke kulindeleke ukuthi luqale ukusebenza ngoLwesithathu lwakusasa.
Lokhu kwehla kuza ngenxa yokwehla kwamanani emikhiqizo amazwe ngamazwe okubangele ukuthi ke ifake phakathi imali kapetrol etholakale ke ngokweqile noma okwedlulele engu-52 kuya ku-66 cents kanti eka petrol noma eka diesel ebekilindelekile yafinyelela ku-80 cents. Ukundlondlobala kwerandi nakho kube nomthelela esilinganisweni ke samanani sangombasa nokwenza ukuthi ke kwehle inani lika petrol no diesel. Abashayeli baphawula ke ngokwehla kwamanani. Ya khona ngoba isimo somnotho sibheda iyas affecta kakhulu kodwa ke ngokwehla nakho noma wehla kodwa akubi into engakanani so khona kube kusize akunayo effect engaka esimeni sempilo because ngoba isimo sempilo siyabiza manje kodwa ke ayinto singayenza siyakuthokozela lokho kuzokwenzeka kusasa. Ngiyabona nje ngisuka la orthopedic yard ngoyithenga nje manje le moto yabona so uma wehla no diesel kuyakhomba ukuthi hayi uma wehla no petrol ukuthi hayi ukhomba ukuthi imali soyibona ngoba phela siyasebenza impela kodwa manje siphelela kubo diesel la so uma kukhomba khona ukuthi hayi kuyehla impela shothi hayi amaphakathi sazogcwala sijabula nje kakhulu nala ikhanye impela hayi basiphethe nje kahle. Ukwehla ka petrol no diesel kuzosithokozisa kakhulu njengoba nje sina sikulomkhakha lo hweba ikakhulukazi nje asimbonga uhulumeni wethu uRamram ukuthi ekethu ukuxegisa kancane ngoba siyashaya kakhulu njengoba sengosomabhizinisi sakhola sebancane siyadinga nathi ukuthi ke sifike kwelinye izinga manje uma upetrol no diesel lokhu unyuka siyalimala kakhulu profit nasingayiboni bayika sithokozisa ke indaba ezimnandi lezi. Jabula kakhulu ngokwehla kwentengo ka petrol namhlanje ayisiko sebenzeka impela sihamba seqombola sibheke khona le komanguzi amanani aphansi sithokoza kakhulu ngathi ungahlala wehla njalo. Kungithokozisa kakhulu bafowethu ukuthi izinga lokubiza kwezinto khangelehle khangenyuke ngokunderstand ukuthi kwesinye isikhathi isimo somnotho siyayishintsha thina njengabantu abancane abasafufusa ngisho indimeni mhlawumbe zokusebenza nani kwesinye isikhathi abanye bethu bahlala emqashweni siyazondla sibuye sondle namakhaya so kuyaye kusilekelela kakhulu ukuthi kubuye kube nezimo esikwazi ukuadapta ngazo. Kwesinye isikhathi njengoba sikwazi ukuba nezimoto sibancane kuyasilekelela kakhulu ukuthi sibuye sikwazi ukumaintaina ngoba isigcino uma singasakwazi ukuafforda izinga lokuphila la inkinga iqala khona ukuthola sekuthiwa kunamazinga obugebengu ngaphezulu izinto iqala la. So kuyasijabulisa kakhulu makubuye kube nezimo ezifana nalezi. Sibonga kakhulu kubo bonke government bonke siyabonga kakhulu kuzo zonke imizamo abayenzayo sibonga kakhulu qhubekele phambili. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Abasendlunkulu baphawule ngeza kamumva uvelilo solwa kwelomnukubeza intombazanyana kanti yehla intengo kaphethiloli. Induna yenkosi yesizwe samaqadi uMacro Msomu isiveze ukukhathazeka kwenkosi uMqoqi Ngcobo malungana nodaba lokungapheli kwebhuloho laseGunjini phakathi kaMasipala iNdwedwe neTheku. Umsomu utshela iziko lezindaba ukuthi njengeminye yemizamo yokuxazulula lenkinga inkosi izobiza ukukhulela ngoqo wembizo ngenhloso yokuba usonkontileka owanikwa umsebenzi wokuqhuba leli bhuloho achaze kabanzi ngokumbambile kwaziseke lahlinzekwe ngesamba semali esingango 79 million wamarandi. Ilokhu iqhubeke njalo inkombankombane ngebhuloho elihlanganisa omasipala ababili okuyindwedwe kanye neTheku. Lokhu sekukhathaze inkosi yesizwe samaqadi kwazisele indawo ingaphansi kwesizwe sayo. Inkosi kuyiphethe kabi kakhulu ukuhlukumezeka kwabantu besizwe senkosi yamaqadi ngale yanto ngoba into eyenzakalayo lapha bakhe iskebe esiwelisa abantu kuze abantu bakwazi ukuze asibhedlela bathole amaphilisi bakwazi ukuya ezitolo bayothola ukudla sinedropa ekuthiwa iVerelem manje baze bakwazi ukuthi bawele ngoba besizwa awusomabhizinisi bendawo. Inkosi besithena ke izocela ukubiza imbizo enkulu imcele usonkontileka ukuthi akazochaza ukuthi yini ngempela abambene nayo. Inkosi besithatha umkhandlu ikhulumisane nawo. Iyisishiyagalolunye iminyaka esidlulile kwaqaliswa uhlelo lokulungiswa kwaleli bhuloho kwazise phambilini usonkontileka owayeqokiwe wehluleka kwagcina kufakwana ezinkantolo kwazise lahlinzekwe imali ecela ku66 million wamarandi. Ngonyaka u2023 liphinde lahlinzekwa ngo79 million wamarandi
kanti ke bekulindeleke liphothulwe maphakathi nonyaka owedlule. Leli liyibridge ekuyilona elibaluleke kakhulu empilweni zethu, empilweni zabantu basesizweni senkosi yamaqadi. Into eyenzeka lapha ya ufikile usonkontraki wathulwa, sakujabulela kakhulu lokho, wafika waqala umsebenzi wahluleka yiwona oshiya wahamba. Kuthe kunjalo kwabuya owesibili usonkontraki naye futhi wafica umsebenzi usuwenziwe uhafu wawo. Engeke ngisho nokuthi kodwa uhafu wawo. Yena sizofika aqedele lapho. Naye ke uvele wahluleka ke na dismary ngaphezulu kwalo okuqala. Ngoba kuze kube manje asiboni ngempela into ayenzayo. Isivumelwano sasibe khona nomkhandlu wonke nosonkontraki kwakuthiwe akaqale ibridge leli elincane aliqede. Athi lisetshenziswa lona for temporary abe eqhubeka nebridge elikhulu alikho nelodwa aselenzile esilibonayo kodwa sikusiphatha kabi ngoba siyacabangela ukuthi every month uyakwazi ukuthi aclaim emkhandlweni ukuthi uwenzile umsebenzi kodwa umsebenzi singawuboni. Lesi simo sesiholele kwizigameko zokumuka kwabantu izikhawu eziningi nokunye ke okuningi. Induna ithi ke osonkontileka sebethola ihawu lokuvika ngokuphazanyiswa kwemisebenzi. Into esibukayo lapha eyenzakalayo abafowethu bayibafike emkhandlweni bezotenderisha befuna imisebenzi. Mase bewutholile umsebenzi bangabe bese uhlonipha umsebenzi bawenze baze bayawuqeda. Bese beba nesithombe sokuthi bazokube becasha ngokuthi akusebenzeki izulu liyana, akusebenzeki kunabantu abafika bezosiphazamisa ukuthi kusebenzeke. And esikuphikayo ngikobunye oye ayihlale liyamhlangano lapha ya abantu baloku beyifakile izikhalo zabo bethi siyakusaba ukuthi umise umsebenzi because uma sumisa kuzoqhamuka amaphoyisa asilwise asidubule bese kuthiwa ithina siphazamise iproject. Akunjalo ayikho iproject sikuyamiswa lapha abantu bendawo kuphela uyena usonkontraki ohlulwa ukusebenza. Endabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu ngesethekwini. Uhlengezele izinyembezi zenjabulo wesifazane oneminyaka engama50 onikelelwe ngendlu yesikhashana enempahla phakathi kwaDlovinga ezingolweni kuWard 31 ngaphansi kamasipala iRenkonyeni. Upilisiwe Blose uthi bebephoqeleka ukusukuma bame ngezinyawo kwindla bebehlala kuyona engeke esimene esigculisayo futhi ebingawela kubona noma ngabe kunini. Lona wesifazane ubehlala nabantwana bakhe abane kulendlu. Ubuphoqeleka ukusukuma ngezinyawo uma imvula inetha. Umndeni wakaBlose kwaDlovinga ezingolweni kuWard 31 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni. Lo mndeni ongathathi entweni bahlala bahlanu kulendle engeke esimene esigculisayo. Kanti ikhansela la kule ward ilona elenze lo mnikelo wendlu yesikhashana enempahla phakathi ngemuva kokuzwa ngesimo salomndeni. Uphilisiwe Blose obenikelelwa uthi ujabule kakhulu. Behleli kulendlu le ndalo bekuyona legogo behleli kula bekunetha izimvula ukuthi makunetha izimvula zingene sibe manzi sibiyele emaceleni sizama ukuthi sithole indawo enganethi kuyona ke bengiphila nje leyo mpilo kodwa ngokuhamba kwesikhathi ke kwabe ngasizwa ikhansela sizwa ama-ward committee asizwa unompilo bangenelela kule nkinga engikuyona ngazithola nami sengira sengifikelwa indlu sengingena indlu sengiyi-right ke. Ukhona osebenzayo amandla okuzakhela bekhona? Amandla okuzakhela mina bengingenawo akekho futhi umuntu osebenzayo. Imali bengiyihola 1,000 ingane ezimbili. Ikhansela la kuWard 31 lithi lo mndeni ukhahlamezeke kakhulu ngezimvula ezinamandla. Emzini okhahlamezeke kakhulu izimvula leza ngoFebruary noMarch. Ngokwesimo abahlala kusona besingesihle kakhulu. Sibe sesishutha umuzi ngesikhathi sekunezimvula sasisudlulisela disaster. Then ka disaster bawudlulisela kwiprovince ngosizo ke lasiboniso la baba usiboniso uDuma uye ongenelelile ukuze bakhelwe le structures khona. Isimo sala ekhaya besingesihle kakhulu namanje asisihle. Uma ubuka isimo esifice kuyisona nesimo esikhona manje. Ubese balizinto abanikele ngazo wabe seveza ukuthi izindlu zoxhaso sezadlula kule ndawo yingakho benikele ngesikhashana. Ngokwezindlu zoxhaso le ndawo sikuyona ayikho hlwini njengamanje zakhiwayo izindlu kwasekadlula khona kodwa ngesimo sala ekhaya sizokwenza ngawonke amandla ukuthi indlu yomxhaso mayingene la
nakuba sekwadlula kodwa indlu yomxhasi izongena la sizoyithatha imininingwane yabo benzelwe njengoba vele izinto zomxhasi zizoqala ngoApril. Sifinish esifike nayo iphathi yezinto ezizonikelwa la usizo lakhe futhi umhlonishwa uDuma okuyena ongenelelile nje wasibona ifinish ikhona la no DSD wangenelela ngama food parcel wasolilekelela umndeni njengoba sisibone isisashe esidala ukuthi kwanakala yonke into engaphakathi akukho kwasinda. Siphethe ke la imbhede ama fridge istofu neingubo zokulala ngoba into esaphinde sayibona neingubo zalaba belala ngazo beze bezalimala zinyazwa imvula. umakhelwane uthi lo mndeni ububhekene nosizo olukhulu ikakhulukazi uma kunetha. Umakhelwane wethu ufikile la kule ndawo sambona ukuthi uthwele nzima, sabona noma sekwakhiwa lexhova nebehleli kulona, sibona ukuthi akukuhle kubi umntwana ehleli nabantwana abancane endlini enethayo, mekunetha nje uyabikela ukuthi bazomanga izinyawo kuze kuse. Ngiyabonga kakhulu, ngiswela amazwi okubonga. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisezingolweni. Zibonakala zilokhu ziqhubeke njalo nokwanda izigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane nakuba ke ezindaweni ezahlukahlukene kuphunywa imikhankaso yokulwisana nalehlava. Muva nje lo mkhuba usuwande kakhulu kuhlukunyezwa kuphinde kubulawa besifazane nezingane ngabantu abasondelene nabo ikakhulukazi abasebudlelwaneni bothando kanye nezihlobo noma ke omakhelwane. Iziko lezindaba lixoxisana namalungu omphakathi asebhulwa aveze imizwa yahlukahlukene ngokungaba ke isixazululo noma isusa salezi zenzo ezinobulwane babe sebebeka kanje. Mina ngiyayiphambanisa kancane lenkulumo ngikhulumela laba besilisa ukuthi nabo baba nenkinga ukuthi abantu besifazane bathi babenzile izinto noma bengenziwe benze business manje abantu besifazane ngendaba yabafana bathi enebenzwa into abafana kanti bona benze business. Nanga kusasa kuphinde kuthiwe futhi usedlwenguliwe umuntu nanga kusasa sedlwenguliwe yini yena dlwengule njalo wenza ibusiness ufuna ukukhokhelwa yilabafana. Ibhlungu ke leyo kubulawa kwengane nabantu besifazane ngoba phela abantu besifazane abajwayele ukubulawa abanye abantu besifazane babulawa abantu besilisa okuyibona abantu esuke sithembele ukuthi bangasivikela basinakekela kodwa kuthola ukuthi ibona abakwazi ukuthi benze izinto ezihlukumezayo. Asazi ukuthi singenza njani somphakathi noma siKZN noma eSouth Africa yonke kodwa ke mhlawumbe abaphathi abaphethe nohulumeni mhlawumbe khona into angayenza mhlawumbe njenganakudala mhlawumbe ukuthi umuntu mangabe kukhona into ayenzile sethola ukuthi uyenzile mhlawumbe isijezo sibe sikhulu khona abantu bezothuka ngoba mhlawumbe into ebangukuthi abantu bangathuki baqhubeke benze lezi zinto ukuthi izigwebo zisheshe ziphele manje uthola umuntu ungenile ejele kodwa ubesephinde futhi asheshe aphume. Nje kona kubhlungu kakhulu futhi ngani ngoba njengoba thina sabantu besifazane isikhathi esiningi manje siziphilela ngasodwana sinababa bamakhaya siyazisebenzela abantwana abahlala bodwa so siyasaba nalapho ukuthi abantwana kungenzeka babe nenkinga singekho sisemsebenzini kakhulukazi amantombazane njengoba usho nje ukuthi singafika bedlwenguliwe benziwe yonke into so iloko nje kuphele nginako. Siyabonga. Indaba yokubulawa kwabantu besifazane kanye nabantwana isiphatha kabuhlungu kakhulu eKZN. Kumanje thina apha eBhulwa sisanda kuthola ukuthi kunomuntu wesifazane obulewe washiswa izingane zakhe. Asazi kahle kahle ukuthi kupho kungasiza kodwa ke sithembele sekutheni ke uhulumeni mhlambe mengaqinisa isandla kubenzi bebubi mhlambe ngangcono ngoba phela umuntu uyaboshwa namhlanje uhulumeni yena asibone singaphandle kwenkantolo so protest ukuthi lo muntu akanganiki bail kodwa egcineni bagcine bemnikile ibail. Iyona into esinenkinga ukuthi umthetho awuqinile eSouth Africa. Nje isihlave sibi kakhulu ngoba phela abantu besifazane abakwazi ukuzilwela yabo abakwazi ukuzenzela manje na ke mase kuzobulawa abantu besifazane abantu besilisa bathi akwenzeke njani yabo. Intembi kakhulu leyo uhulumeni kumele ayisukumele ngempela. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Siyakubingelela siyakwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Abasendlunkulu baphawule ngeza kamumva uvelilo solwa kwelomnukubeza intombazanyana kanti yehla intengo kaphethiloli. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli liku-18.34 emaliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.69 umaliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.82 umaliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-$3,134.57 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$74.77 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umdlali weMamelodi Sundowns u-Aubrey Modiba uthi bawubheke ngabovu umdlalo ozayo we-CAF Champions League abazodlala neqembu Experience yaseTunisia. Lo mdlalo ke uzokuba ngomhla ziyisishiyagalombili kwephezulu khona ezweni laseTunisia ngokubumbana kwehora lesishiyagalolunye kusihlwa. uModiba uthi noma kunjalo kepha balindele umdlalo onzima. The way they rally behind their teams, the way they they come to stadiums in numbers, those are the games that as a player you look forward to, and the way they have passion for football, you can feel even when you're in that country that there's a big game coming, so that they motivate you throughout the week preparing for that game. But like I said, every game we take it seriously. We want to win every game, whether we're playing in Congo or Zimbabwe or Malawi or anywhere in the continent. So we try and do well because 3 points is 3 points. Or if we play knockout games, same thing, whether the team is from north or west. So, but yeah, the atmosphere is different in the north, and those teams, I think they test themselves in that in the Champions League competition. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje awusihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.